Kunabantu ungaqhubeka nabo namanje kushaya uDisember wena uzobe usune criminal site la uyoshiselwa khona. Wena uzobe usune burial hall sengibiwe nomgodi sekusele ukuthi uphonswe kuphela. Usethi hayi kuleka mina sengiqoqe yonke into ngayo. Sengiqoqe ngifuna ukuthi bekushaya nje lesikhathi bese simthathe. Wena uzitshela ukuthi lo muntu umuntu wangempela. Kanti akuyena umuntu wangempela. Lo muntu lona ungumncwabi. Baningi abantu asebangcwabile. Baningi abantu asebangcwabile uhamba naye nje uyazi ukuthi kodwa mase kushaya isikhathi right, I will bury this person and move forward unless that person evuma ukwenza ukuthi. Uma futhi usumnikile lo sisilemali le akusho ukuthi anisathani niyathandana. Athi phela uzoza nongishiye kanjalo because ubhekene nomncwabi. Kanti ongafuni ukunyala yami. Engisho ukuthi ngifuna ukuthi as from today uzolahlekelwa yikho konke. Kuzofa konke. Kuzokhrimithwa konke. Kuze kuhambe ngisho unkosikazi wakho. Athi mina baba ngicela ukukika ngoba that I cannot stand for it. Uthi yini athi this one I cannot stand for it. Lo mngane wakho ngashatha ngimdingi la khaya wena uqhubekana okungcono ukuthatha isiqhuma sokuthi uthi wena uzoNgikhethela abangani la because umngakho can see ukuthi uhamba nomncwabi. Kunento eziningi eseyishoda even la endlini. Ngenxa ukuthi kusizwa lo mngane wakho loya. Kanti lo mngane wakho lana umba ifosholo uyakungcwaba unkosikazi akazi ukuthi wena ubalekela ukuthi ibhokisi lakho lingaphonswa lapha. Izinto ozenze nalo muntu it is enough ukuthi angasifaka kule coffin uma izingcwaba zingcwabe nawe. Engisho ukuthi kunabantu ke njengamanje ekufuna sibemukele ukuthi bangama burial kuthina bangama funeral parlors kuthina kufuna sisidischarge. Kufuna siphume kubona. Kufuna siphume